Into engangicabanga nengangiyibona mhlawumbe kwenzeka iphutha ekuqhathaniseni abaculi abaningi mhlawumbe naye uMgqumeni kwagejana nje impela ukuthi yena kuthiwa umuntu othizeni cishe ezisuka eMgqumeni ngoba ayikho into eyayinjalo even namavoyisi abo awayengayeli kwakuze kube ngcono yena uMdumazi ngaleza y'khathi kwakucishe kuzwakala ukuthi kufuna ukuya khona. Insizwa isishintshile impilo yayo, ngi-happy kakhulu lapho ekhona ngomculo wakhe. Yilokho angivele ngikufuna ngoba ngangibona ukuthi kuyalimaleka vele emculweni wakhe. Ungabanye babaculi-ke abacula kahle kakhulu very very talented. Omunye wabaculi banamavoyisi a-clean, very very clean, njengabo Mzukulu noJabez Mneki banamavoyisi acwayisakele laba bantu labana. Uma ngizokubalalela-ke ngensonto-ke uZobezwa.